Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzwakalise obukhulu ubuhlungu esihlabani somculo wokholo Debra Fraser oneminyaka engu-56 emva kokusabalala kwevideo einkundleni zokuxhumana eshiya abalandeli bekhathazekile ngendlela emangalisayo la ebeperforma khona ehleli kuyi-wheelchair. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijonela lelikhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ngizocela kungilandele ku-Instagram @zwide_. Isisuse ezinkulu izinsolo kanye nomunyo ivideo yomculo wokholo uDebra Fraser ebonakala eperforma ehleli kwi-wheelchair. Le video esishiya abantu abaningi besola ukuthi khona ukungahambi kahle kuka Debra. Ugcine uphumela obala ekhuluma neDaily Sun elinye lamaphephandaba wathi abantu ngiyabezwa bakhuluma okuhlukahlukene ukuthi bengizenzisa kuleya video. Cha, akhambi kanjalo ngampela ngiyagula ngiphathekile kahle kungakho ngigcina ngize ngiperforma ngihleli kwi-wheelchair. Lento ke yangiqala ngesikhathi ngiba nokuphalaza kulandelana kanti ke kuthe ngoFebruary kubheke kuMarch ngangeniswa esibhedlela la engilale khona isikhathi eside. Uthe selokhu ngangena esibhedlela kusukela lapho angaze ngikhone ukuyihambela. Bengizama ukuhamba kodwa bekungenzeki. Uma ngithi ngiyahamba bengivele ngidiyazele ngigcine ngize ngiqumbeka phansi. Isimo kasikho lula kodwa ngiyathemba ukuthi isimo sizobuyela kwesijwayelekile njengoba kugcine kuvela ukuthi nginesifo sikashukela. Uthe angikhoni ukuhamba ngenhlanhla izwi lami liyakhona ukusebenza. Lokho ke ngiyakuhlonipha kakhulu kuzongenza ukuthi ngizibophezele ngokuqhubeka nginandise kuma event ahlukahlukene. Uthe into engihlupha kakhulu isifo sikashukela kungakho kugcina kuze kwenzeke khona lokho okwenzakalayo. Uthe umoya wami uphezulu ngendlela emangalisayo futhi ke usizo kubantu ngiyalithola. Ngiyathemba ukuthi ngizokhona ukubuya ngithole nabelaphi ngikwazi ukubuyela esimeni sami esijwayelekile. Uthe ngizoba right, ngiyathemba ukuthi ngizokhona ukuyihambela. Kuchaza yena uDebra Fraser. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.